Uyibona ngibe uhulumeni mina. ube upresident nje. Awuyiboni kuleso sikhundla lesi esikhulu Hhayi sokuthi uphethe izwe. ngashuba kakhulu yeah. Yini kodwa ungayenza? I'm sure Ngashuba kuningi kakhulu. ongakuletha ukuthuthuka komuntu Isikole omnyama. nesikole mina singaba ne-security yabona Nakya. ngashuba kakhulu-ke lapho ngeke mina isira nje mase una-5 years isira right mase uqala ukhokha etekisini isira sekufanele ube seduza-ke lapho mase uqala usindwa yikhanda nje etekisini manje isira sekufanele ibe khona-ke lapho yabo mina ngayifaka i-security esikoleni ngifake ulicense code for ulicense yeah lezi zinto ezenziwe e-college nje bethu asana ngiyifaka esikoleni zonke yabo nje lezi certificate nje ezincane futhi certificate angisho sekuthi incane kodwa lezi zinto lezi musuphuma esikoleni usana uzenze zona kuqala certificate zamathili lezo certificate nje bethu asana zifaka esikoleni zonke so umuntu aphuma sazi ukuthi ngaze uzenze le eceleni asana nje usuqeda nje bethu mawuqeda mawuthi hayi imisebenzi ihlanganayo uyangena ka-Shoprite uyadayiswa ngena ku-security ngena code 14 impolompolo liyazoshona yazi umuntu angayibuka ithatha kancane lento oyishoyo kanti i-serious kanjani cause kumele uphume nento ephathekayo ungaphumi nje no matric umatric ayishonisile ngumatric ngoba nje uyaphuma la unasikole safanele ulungise ifuna kanti mawuphuma nje lezi certificate nje bethu zokwakha nani lezi certificate nje ezincane ithatha isikhathi lezi zokuphila ngazi isikhathi esiningi ngoba lizona inisibhamu futhi usuphuma nesibhamu nayo yonke into nje so kwisikole nje lesinhlapha ithi nazo nganazo lezi zo-university ke lezo kodwa nje lezi nje mfethu khona uzovela athi hayi we angifuni nje mina indaba code 14 indaba ya security ngifuna ube udokotela mina kodwa uba nazo just ukuthi unazo ukuthi makuthiwa lapho udokotela mhlawumbe akufinyelela isikhathi ofuna ngaso ubukwazi ukwenza okunye hayi ukuthi uyima kuthiwa uqeda isikole uyakwenza code 14 fanele lento uphuma esikoleni usunayo nje phuma usune-security no code 14 nesitifiketi sokwakha yabo zonke lezi certificate lezi bethu imisebenzi yezandla nje bethu kakhulukazi usunayo yonke yabo phuma la yongena ethilini yabo nje ukuthi into hayi angiboni ungaze uphuma uyofunda i-college ethile yabo ngiyibona nje ibaluleka ngayo lo ungaze uyifundele eceleni into efana nje ka-matric kunefundo enzima ngabe engibona ukuthi nethili umuntu okwazi ukufunda izifundo za-matric ithili into angayenza nje kufanele bezifundo zethili mhlawumbe ka9 ziyaqala mhlawumbe uyayenza ezonyangana license uyayenza code 14 i-security zonke ziningi into mhlawumbe ezinye engayibali uthi uphuma nje bethu usunayo i-direction bantu ucela ukukhupha ngomageba kodwa nje usunayo umhlahlandlela ukuthi okay mothi akulungi la mhlawumbe sek'isikole ngisithola kulo mhlawumbe lo nyaka ngeke uhlala unyaka wonke apho ulinda isikole yabo ngoba mathi uyekhola ngazi afanele ikhathi kanjani kodwa nje uthi usalinda isikole ulapha enduneni khona okwenza noma ulapha ethilini uthi uphinda futhi ubele ekoleni khona mhlawumbe usuthole nemali ukuthi uhambe futhi uyikhokhela wena yabo yeah into kanjani